Sanibonani guys, igama uNqobile niphathele amazwi lami eIthonga ngomhla ka-19 December. USanele uyavutha back guys, uvuthela uNjinji uyambuza ukuthi kuwenzeke kanjani ukuthi uNtanzi agcine ephelela lapha emagcekeni awoMagwaza, amukeleke nje impela bamvulele izandla ngoba phela umazi njengesitha khona. UNjinji umphendulile-ke wathi wena mfana, inkinga yakho yodwa ukuthi uyitshela ukuthi uyinhloko yakuleli khaya leli khaya. Awazi yini ukuthi nami angimfuni uNtanzi njengoba nawe ungamfuni? Into ebalulekile la ukuthi intungo lihle lilulame. Uyabona uma wakho ukuthi uyagula, kanti-ke uyamdinga uNtanzi lana-ke, njengokuthi phela abe umuntu omesekayo. Wathi ngithe baba omncane ngimfuni lo muntu le khaya, angimdingi le khaya. Wathi njengoba kade ngishilo-ke, angizuzwa ngawe mina, angiphethe wena le khaya, senzela intungo elihle yonke lento le. Ubonile-ke ukuthi hayi cha ngeke, kungcono ekhulumele naye unina. Umbrayibhe-ke ngokumlethela nje ukudla okuncanyana laphaya ekamereni. Uthe esuka lapho wathi ma, awungitshele phela ukuthi kungani uvumela lo mlisi ukuthi abuyele futhi emagcekeni akoMagwaza. Hhayi wamane nje wathi uma wakhe, wemfana, phuma ey'ndabeni zami, ngimdala kabi mengimngaka, phuma nje ey'ndabeni zabantu abadala. Wathi kahle kahle wena ma, usuvula leli khaya ukuthi niphuze itiye noNtanzi, umazi kahle ukuthi uyisitha sethu thina le khaya. Hhayi uMakhumalo guys, kwabonakala nje ukuthi echaze kokubona uSanele nesikhwele kangaka ngoba phela yena bekade ewumuntu ongenandaba naye kungekudala nje, futhi bewumuntu ongamkhulumisi ngisho ukumkhulumisa, kodwa manje usuyakwazi ukuthi amncenge ukuthi uNtanzi angafiki le khaya. Hhayi-ke uMakhumalo guys uliqinisile ikhanda, washo nje kahle ukuthi hhayi uNtanzi usazofika le khaya, komele nawe uloku bamuningi nje egcekeni lakoMagwaza ngoba usazombona uNtanzi ehlenyuka le khaya. Kubonakala nje ukuthi siyamgcwalisela-ke manje undodana wakhe uSanele. Guys, umane nje wathi uSanele kulungile, yabo uma ngingambona futhi le khaya uNtanzi ngizombulala, yezwa ngizombulala. Ayi, kwasho kona ukuthi umbulazi vele naye uhlose lokho, so akanendaba. Akupheli-ke lapho, le koNtanzi, hhayi isancibilekile-ke inhliziyo yakhe uNtanzi. Ukhuluma-ke nomfowabo uMduduzi, uyamtshela ukuthi hey, useshintshile ngampela-ke manje uMakhumalo. Yazi uyaqala ngqa ukumbona lo Makhumalo loyaya, sekuphelile nje ukuba umama uphathe isibhamu. uMduduzi umane wanikina ikhanda-ke guys, wathi ngampela bafo, eminyakeni yakhe emidala kangaka oyiphilile emhlabeni, awuboni ngampela ukuthi lo nkosikazi udlala ngawe. Wathi yabona-ke, into engiyibonayo la iyodwa, ngibona ukuthi sekumele manje ngifunde entuthwaneni, ngibheke imisebenzi yentuthwane, ebese ngiyaqoqa konke ongokwami isikhathi sisakhona ngiqoqa. Hey guys, okusho kona ukuthi njengoba ekhuluma ngokuqoqa, hhayi akaqoqi ukudla njengentuthwane, uqoqa uMakhumalo, umsondeze eduzane. Hayi bo, akupheli-ke lapho. NoMakhumalo-ke akazibekile phansi, wenza isiqiniseko sokuthi le phrojekthi yakhe ayiqalile yokuthi phela aluthe uNtanzi uyayisheshisa, akayifuni ukuthi ayidonsise guys. Umane waphuma embhedeni lo alali kona kuthiwa uyagula kona, waqonda ngqo koNtanzi. Isibindi guys. Uthe mefika nje khona uNtanzi wathi abahlala emnyango, hhayi ugirl wageqa amagula, wahlambuluka ugirl, wakhipha konke okungaphakathi esifubeni sakhe. Washo nje kahle ukuthi yabona Ntanzi, mina hhayi ngiyakuthanda bakithi. Hayi bo, washo ukuthi yabona nje indlela owangivikela ngayo ngisase-high school, bengibona nje ukuthi cha, ngisadinga ukuthi ngivikelwe wena namanje, kuyikona ukuthi bengisaba. Uyazi iMagwaza Construction ime nje njengoba imile kungenxa yakho Ntanzi, kuningi osungenzele kona mina nomndeni wami. Uyabona nje Ntanzi, bengiloke nje ngikusola ngithi uwena owabulala uBanele, hhayi ngoba nakho ngangiqinisile ukuthi ngangifuna ukusuka eduze kwakho ngoba ngiyabona ukuthi kunzima ukuthi ngilwe le mizwa engiyilwayo ngawe. Hayi bo Makhumalo. Umane nje wathi yabona nje mina manje sengikhathele ukuyivimba lento, ngcono khona ngikutshele.
wathi uthi uzama ukuphendula uNtanzi ethi, hawu Makhumalo athi thula ngiyeke ngiqede ngikhulume ngiqede. Kubalulekile ukuthi ngiyikhiphe lento engaphakathi kumina. Hayibo guys. Wathi ngiyabona nje Ntanzi, sengiyavuma manje sekuyisikhathi sokuthi impela ngigunyuluke ngikutshela ukuthi ngizizwa kanjani ngawe. Ngicela ungamkele, ngicela ukuthi uphinde ungiphe elinye ithuba, ungithande njengoba wawungithanda. Hayibo guys, uNtanzi ubengasamoyizeli kanje, hayi bengingathi uyaphupha. Ubekade eshilo kodwa ukuthi uzofana njengentuthwana aqoqe. Ayi kushuthi kahle kahle intungo elihle-ke liyamvumela ukuthi aqoqe, amqoqe naye uqobo lwakhe, ayomthi phuhle lapha emagcekeni akoNtanzi, abe umakazama lo akade bethukana naye njalo guys kungekudala. Hey hayi le izoxoxwa ngekhwela guys, le ngoba uZama hayi usazomshunqela. UZama nje uzoshunqa kuphela ugirl uzothi nakamhlola ngivumele lo mama lo onginyanya kangaka ukuthi abe umama omncane wami. Never. Ihlazo elingaka. Kade zolo lokhu njalo uZama ekhulelwe ingane yendodana yakho uMakhumalo. Namhlanje uMakhumalo uyayishumeka uthi tshu laphaya emagcekeni akoNtanzi ufuna-ke yena ukuba uNdlunkulu. Hayibo guys, hayi njengoba ngisho nje ukuthi-ke asike sithuleni sibheke ukuthi le izophetha kanjani. Asithembe ukuthi uNtanzi uzoshesha naye aphaphame, angabe eselala kangaka ngoba impela hayi kulele kunye laphaya kube kubili ngabe kuyavusana. Ngisho umfowabo uyazama ukumvusa kodwa akaboni, uthando lumblindile guys, ublind akaboni uNtanzi. Into ayibonayo nje yena yintungo elihle liloke limbuka ngale mehlo alo lapha phambi ngathi amathoshi liloke lithi phayi. Hayi udragekile ubhuti guys, udragekile and la yophaphama khona hayi uphaphama sebemngcwaba ngoba untungo elihle uyimisele ngokuthi amqede finish. Ufuna ukuyibambela amathupha manje, ukhathele lokhu ethumela abantu besilisa ukuthi bawuqumba phansi uNtanzi, usefuna ukuzibambela amathupha and this time around akafuni ukufika nesibhamu. Ufuna ukuthi ayishaye kahle lento ngothando ebese ngesikhathi esadakwe uthando uNtanzi phuhle qhuma ibhomu guys. Aphela lapho ngamazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe ni-like ni-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathele amazwibela eIthonga ngomhla ka 19 December.